I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe. Please mark my words, Ned, because if I see one... I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. See me running through that open door. I believe I can fly. Think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. See me running through that open door. I believe. Me see. Hey. Uthi sibone ke azongibulisa. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. See me running through that open door. I believe I can fly. Night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. See me running through that open door. I believe I can fly. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. See me running through that open door. I believe I can fly. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. Qala vela ngithi ngiyakhumbula siqala ngo qala nini? 1:15. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. Abanye bathi ha. Muvunda ucula isingisi. Hey, iphutho ongalenza fanami eloku ngifanisa neloku ngilinganisa neloku ngivalela ekopini. Ngingedwa mina bafethu. Azuthi mina ngingedwa. Ngiyedwa nje angangifanisi namuntu. Asikhona la ngeke ngikuzwe. Khona la ngikuzwe khona ukuthi hayibo wangiphoxa mavundla fethu. Wangiphoxa mavundla ngithi mina hawu sorry. Xoliseke nami lapho ke ngixola isikonto engisayenza la bafethu. Ami ngixolisa phela uxolise sorry mawukuthi uphoxekile kodwa ngisazoyiphinda le shandisi because iyimi nje. Ishandisi yami nje le eyimina okuzofuneka ukuthi wena uyamukela ukuthi akushuthi lo mjita lo kahle kahle. Ngandini manje? Ngadini bafethu sasetapha la. Yabo lonto le
mangithi yima you bloody shit. Mafunda uthuka intamba. Bengingathi uyakholwa ngiyakholwa. Ikholwa njani Paul uthuka inhlamba? Ngilelo kholwa mina leli lithuka inhlamba. Hawu bazo awaphoxa amakholwa sorry. Sorry makholwa. Ukuthi nginiphoxile bafethu. Sorry bafethu ngokuthi nginiphoxile makholwa. Yes njalo ngizonibulisa content sayiqedelayo la bafethu. Yezwakala lento yase yeshaba lase clinic. Sorry ngivula uTikTok la I'm trying to post something la manje ish. Yabo ake anti sipost isiyenzekile lento yenza la so ningixolele yabona uTikTok mawukuthi usapost ivideo yakho ufuna ukuphuma kuona manje ngisaposta la ifoni isa so ilokhu ngidlalela ke lekuzana eyodwa ke la athi shoba lase clinic na ngudubula lapha uthi konjini ngayifaka or rather let me just silent this. Someone I'm afet njani 9:15 manje uSimpiwe Dlala ufuna ungiphendulisa into yabafana sengimdala kakhulu Sibale nguvale shothi network yakhe ayikho right. Ningangibuza izinto bafethu zokutrenda mina afethu manje ngibona ngitrenda anokwazi ukuthi kuqondene nje ngiyajabula futhi yabo kuqondene ngiyajabula futhi mangitrenda especially ngoba ngisuke ngitrenda kahle so anginaso isikhathi seyinkulumo mpendulwano mina la ku social media naba khona nje manje aba screen record ukuthi mhlambe bazoza ukuthi uMavundla uthini mina unganele lento engubizele yona la yami nomsebenzi engiyenzayo angibaphenduli mina abafana nalento yabafana ke phela ayihambi ngokuthi umuntu ungakanani ngokweminyaka nokuthi kusiphi isigaba inkulumo yakho nje ayinqeni ukuvela ikulinganise nabafana thina sithi umdala kwalani kade sikunikeza inhlonipho yokuba mdala uvela ukukhombisa into hayi no bene wrong mina kahle ngisayintwana nathi sivele sikufake lapho ke impela entwaneni kodwa egameni lokuvikela ubunsizwa siyohlala njalo ubunsizwa sibuvikela ngeke futhi size siyihlambalaze enye insizwa especially phambi kwamanini masikhuluma ngamanina ke sikhuluma ngabantu besifazane so ke uma ngabe kuukuthi wena you easily get excited by petty responses of boys and you want me to respond to boys or girls, petty responses of girls, you want me to respond to such, you're reducing me into a girl. I'm not a girl. No offense to girls, but ibona badume kakhulu ngokukhuluma kakhulu nokukhuluma too much yabo. So rather we focus on building the nation like we've always been doing. So yeah, bafethu sawona Stufuza ngiyaklowa wembali kade ngikhuluma nje ade ngabe ngiyakuphendula welungisana ngeke nguphendule bafuyazi ngoba yini ngiyakubona ukuthi wile nhlobo wena
ebijwayele ukuthi day. Awukuthi khona abantu nje manje na iyo yonke inhlobo zezinkulumo lezi engithi uyakwazi ukubona makusadlalwa, uyakwazi ukubona futhi mase serious. Kufanele ukwazi ukuhlukanisa lokho. Mina ngivele ngishintshe nje la esithubeni ke ningibone. Nithi nisathi nijajabule kanye nami bese kube ngithi hey. Yebo. Because sinezinto eziningi esizenzayo la ku social media, ezinye sikitaza abantu besifazane, ezinye sikitaza kwabafanyana, ezinye sikitaza abangani bethu. And ngesikhathi kwenza lokho, Jabulo. Awungithathela izambak lapha emotweni. Angibona lapho ukuthi angigcobile la emlonyana. So uyakwazi ukubona uma sesiphumile ekudlaleni serious. So kunezinkulumo esingafuni ukuyimatanisa. Manje uma uyilolu uhlobo lomuntu owakhula azi ukuthi hayi uthini usisi uthini ubhuti for sec umthala abangengaka. Mina masengishilo usuke sengishilo. And uma ukuthi ngibe wrong uyabuya futhi ngithi hey sorry impela how sorry exolisa ke ngizongilahla people yebo lo nto le khofa inkani yami kodwa ngibe ngixolisa ngibe ngibheka phambili. Ninjani bafethu niyaphila kodwa uthi mbotha ke khona umntakwethu la baningi balaba la bezela unyaka sithembiso nangu umntakwethu uthi ngiqale ngijolisa udali nathi ngiqale ngijolisa uMaBaby ngoba nike nifuna ukungijolisa noBaby ngisho ngingashongo ukuthi ngifuna ukujola naye ngikhulumela ngezinye izinto ngiyabonga ukhi ngikhulumela ngezinye izinto faka uBaby phakathi yami yoziphathwe zigonogona ingane yabantu izigcine naye engasazi manje ukuthi yenze njani ngiyothi ngidlalisela intombi emoli seniyangibuza uzothini ungashuthi hey kahle niqinela uBaby ni yamntakwethu udala umnyuthile lapha Sabona weMoilers. wangathi ukwatile ke manje Ngobani wedala? awu wangibukelela kabuhlungu nje mntakwethu wacasha futhi sebelo betho sidala uMasigcozi nje manje ke nawe ake nawe uthi ucashe ngempela usubona ukuthi ngempela unesikhathi sokuphendulana nezingane yakubuka nje lapho uyayihlanisa ngithi nawe udali ake ngumyeke utholene nontanga yabo amantombazana amani Sengivele ngadelete ngathi ngaze ngamosha amandla ami. Mntakwethu ungayiqali impilo engenasicoco uma ingulube ikudonsela odakeni obaleka ishiye yodwa kubo kwayo lapha yaphela mama wamuhle wo Sebehle kumshuqulo wami webami. bathi unjani Angazi. obala abahlekayo Enye intokazi lapha futhi inhlephela ngase ngiyiphosele wena ayingazi. wena songazoshaya kwayinami wena ungakuzame noBaby Awulutho wemntakwethu ngeke ngikwazi. wangiqalaphi nje kodwa mama ngingakuthiwa ngidudula nje Baby kuthiwa muka namuntu nje Kuthiwa nje cha ngikuphethe. Akuthiwa nje ukhwevile ekade ngubuka lapho ubuze omunye lapho umtshela ukuthi umtshela ukuthi hayi angakhuluma kakhulu ngeyithupha akokhuluma nibhekene ngithi nawu samadoda Ngiyengezwa kahle lapha eyithupheni. ngithi mina ushindidi kuMaBaby uMaBaby umcela la manje mfana umcela la eduze ngathi ngiyakubona mntana makho Yangisukela yazi. hayi bengibuka nje ngiyijabulela kuwumsebenzi wawo vele amantombazane ukuhilizisana ayikho inkinga mntatha hilizisanani thina sibambe lapha ebafaneni thina mama sibadala yeah right lapha egoli Ngarayi. akufihlile Hawu uyazi nje.
Azophila kabuhlungu baby. Yazi azophila kabuhlungu mntakwethu. Yazi ufana nami. Yazi omama ukuthi manje sengiqala ukuphila kabuhlungu-ke manje phethe. Kanti lento yakho iyenzeni ingithrendisile. Yazi mina sengiyashuthwa manje uma ngidlula la emamoli. Ngizwile kuthiwa uthe uhamba no-anti wey'ngane bakushutha Wedali ngiqhamuka epavilion. Ngiyeza-ke ngihamba noNohle lapha sizongena lapha kusho ukuthi siqale ngibingelela abanye abashuthi iy'thombe before nje ngingene lapha emall. Hhayi udadewethu usemile lapha umntakwethu usengilinde ngekhamera nje uzongishuta futhi okwangempela nje. Manje iwari yami ngithi mnawu Nkosazana ungishuthelani yezwana uyamamatheka ngithi na awufuni nokungcono sishuthe nawe sobabili sibe sonke. Okungcono uma kuwukuthi uyangithatha awuwazi uvele usuke ushuthe mina nje ngedwa nakhona ngihambe ngedwa ngihamba nalabo engihamba nabo ushuthela ukuthini kwenzakaleni ngalokho futhi ukunginikeza hayi bo wena usazothola amavidiyo wena usazothola inqwaba yamavidiyo kuthiwa yashuto nangu nangu abanye lalela abanye ngiserenk lapha ngihambisa uKenyatta lapha erenk yezwa ngihamba no-anti hayi bathathi hathi shoot hayi shoot but kodwa kuyena ushuto lo akuyena ushuto lo ngithi na hawe Nkosi hey angisafuni ukuba i-celebrity ngicela ukuyeka angisafuni sengikhathele impilo enjani le ungiphilisa yona mina lalela wemwela siyazi kwenzakaleni ngiyahamba ngise kwaSingcawu angazi kodwa lapha kwenye lifestyle so umvelasi uyamazi wemwelasi uTom lo umthembu nangomne wethu lo ujwayele ukuhamba noBig Zulu yebo umvelase kwaSingcawu yes umvelase oStaliyoni oSiya Stolika yes idrama kubantu nangu shuto wema kodwa ngathi angahambi noMavuni uyamtshela wena utshela wemaye hey sorry mama ngicabanga ukuthi hayi phela ezinye zendlela zokukhula nazo lezo ubeka umoya phansi baby ubeka umoya phansi enye yezinto engiyishoyo mina ukuthi kubalekile ukuthi abantu abasithandayo basibone ngeke sibe yikho konke abakuthandayo khona la sizobaphoxa khona Nkosi yami khona la sizokwenza ungalindele khona kukaningi nje nami ngibaphoxa shame ngikuxolela sebethe ngingangixoleli nawe kukaningi ngibaphoxa sebethi sethi balindele ukuthi ushudo uzoda vele ungakwenzi uvele ubona ukuthi masingake siphile nabo ngeke kuze kulunge masingaphika nalaba kodwa nje hayi asibonge yilokho nje mfethu ngikusho ngibuka ama-comment ayangiphazamisa so inkulumo yami-ke imlapho mama kodwa-ke ngifuna ukuzofunda lani bengifuna ukuthi before ngifunde bese ungijolisa kodwa uma sengiqedile ukufunda mana ubungikhumbuleni manje aphinde-ke sisi ungikhumbule nakuthi ngibuyane hayi kahle awubuye manje ungikhumbule hayi awubuye yazi abantu abazi ukuthi ukuphi mfethu mana waqoma phambi kwabantu ubuye usungikhumbule phela not cool not as in like cool hayi not as in like cool kodwa-ke angeke ngiqamba manga mntanami cha buya manje buya manje mntakwethu bakuthathe kabi bakuthathe kabi igame isanda kuqala bakusola kodwa abantu bathi wase wanje shudoyi isi-emileni ingama basho bathi wena nje nawe kade waba njeni awuyotshelwa yimina lapho wedani yimina ukutshela ungakasho wena ngithi thula lento enjena le ngibe ngiyibona ukuthi ngicela ungangiqali
Vela ngokuthi nje gamta nami vela kwethuka wena kuqatha kodwa Nkosi yami ngithi nayi. Ngatoni bucabanga. Yabo. So kulungile. Afu nochuku yazi kulungile. Ungakwazi ukufunda So incwadi. uzongibezelela kodwa uzongilinda mama. Kodwa uzongilinda. Mongicela weMolani. Uthi kadlaba ngicela ungilinda mntawethu ngizongilinda. Hayi ngicela mntakethu ukuqala wena wangigulisa usuku lwakho lwesuitcase lwangigulisa. Okumkhuhlane nje hawu. Yabona uthi njani la? Kwenzakalani? Isuitcase umkhuhlane wabuya kulowa moya wababe ngithakatha ngawo lezi zinsha ezazingafuni ukuthi lento yethu yenzeke ezayiphephula amatende lapha zishisa izintaba zishisa nemizi yabantu. Usho ukuthi kodwa abantu khona kuthiwa banomona sebengaze beshise imizi yabantu beshise lezi zintaba ezayishiswa ngalela langa ngenxa nje ukuthi akufuneka ukuthi into yethu iqhubeke ukuwiswa namatende. Yazi kwasala nje ukuthi kuwe thina webaba. Hayi wawa nje wena. Bye. Bye. Awungiyeka bhuti. Ngicela ufunde indaba. Awuhambe enkandla kongezi. Awungiyeka bhuti. Network yakho ayikho right. Ungibuke ngihlini. Ungibuke ngihlini. Network yakho negoli ayishayi khona dali. Ufunde incwadi. Ubona late yes. Okay. Tapu wena na. Bye. Uvalwa konje manje udali la cishe ngavala. Bye nana. Mveli nqangi. Nkulunkulu okhokho bethu. Siyalibiza igama. Ulungi uthi your chemistry siyayizwa. Chemistry. Hello Lungi. Into engayisho nje kunina abafethu zethu manqushana. Hlisimoya manqushana. Esikhathini la eNingizimu Afrika ibhekene nezinga lokwahlukanisa kwabashadeneyo nabathandanayo. Sanibonani ke bafethu ngiyanibingelela nonke. Ikakhulukazi labo abangenela ngihlukeneke nothula. Khona abangenela umjolo wami nomashezi bazowuthola ngasekugcineni. Khona abangenele incwadi unyaka wasethembiso. Khona abangenela ukuzobuza ukuthi ubukhabazela. Kukhona abanye abathi mavundla besimazi ngokunye siyayizwa nje indaba yakhe nezincwadi nani. Abanye bebevele belalela ngoba bathi silokhu sifunda ukhabazela bethi abanye hey thina sifuna unyaka wesethembiso this that and the other. Base sebefuna ukuyizwa ke manje ukuthi le ncwadi ngempela le ncwadi ke ngicela ukusho ukuthi kahle lezi incwadi in total zo 5. Kon season 1, season 2, season 3, season 4, season 5. Khona no season 6 ongawazi wena. Uyezwana? I-series othi mawuyilalela uyilandela ulibone kahle ukuthi yane. So uma ngabe ke ungibona kwesinye isikhathi because abanye bakhala ngokhabazela. Ngangishilo nangesikhathi ukhabazela ngufunda ukuthi hayi kangako ngoba ngithi ngifunda ukhabazela. Kukhona la ukhabazela engiwufundela ukuyisa khona before ngiwenze njani ngopublish. And so ke ngifunda phambi kwababukeli stage. Yabo into engisho. So ke kwafika la sekufanele ukuthi ngubambe khona ngizophinde ngiqale sengiqala ke ususondelela kwi call to action. Yabo into engisho. Bese ke siwulauncha siwupublishe siwukhiphe ngalona ndlela sokhipha ngayo. Ngiyazi ukuthi kwabanye kini
bese bejabule kakhulu belandela ukukhabazela befuna ukwazi ukuthi kwenzakalani nani vele inhloso yethu bekuyileyo to keep you in limbo sikulinde nje uhlale ulinde kanjalo nansi ke le sizokufundela yona ke sizogijima ke lencwadi masiyifunda siyayiphuthumisa yabona nje season 1 unayigcawu mhlawumbe ezu34 season 1 namhlanje ngoba sithi sofunda usigcawu 1 to 5 nje mhlawumbe to 6 ngoba sifuna ukuthi sheshe siyiqede nje abo course la sifuna ukuyihambisa khona kufuneka ukuthi sikwazi ukuthi sihambise khona right so ilokho abanye ke kodwa ke uma ngabe kuukuthi awukwazi ukuyithola la uzokwazi uphinde uyithole futhi again ku YouTube because yes as much as kukhona la soyihambisa khona but at the same time siyakwazi ukuyisebenzisa la so siyayirecorda kahle kahle not necessarily ukuthi nje kuphela siyayifunda siyayirecorda futhi right so ilokho ngithi ke angikubeke cace lena ke enye ngicabanga ukuthi ukhabazela uma kungeyena usizwe so mhlambe into eyenza kube ukuthi ngithanda ukhabazela kakhulu ngoba vele le unyaka sethembiso usevele uselitholile uthando kwabanye abantu yabo so nginento ethi hayi mina ngithanda lena ke mina yabo into engisho but naye angisusi lutho ekuthenini there was my DNA in this writing konke ngakusho nengakuveza in between the lines alomsebenzi inhloso yami kwakuyikho ukwedlulisa umyalezo ozosakhela isizwe usakhele nobuhlobo ngalendlela mina engifisa ukubona ngayo ikakhulukazi uma kuziwa kwezokuthandana kwezokuphilisana nokuthi abantu bathatha indawo yabo iyona ndlela ke le engiqala ngayo incwadi unyaka sethembiso ngize ngiyoyiqeda ngayo futhi uma uke wayibamba ke la ngaseqaleni awubuye usayidedela ikakhulukazi la nje ngoba ngikhuluma kunabantu abayaziyo kodwa bathi bafuna ukuzoyizwa ukuthi ihamba ngani ngangiyendlaleleke lencwadi mhla ngiqala ngayendlalela 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 Mveli nqangi Nkulunkulu wokhokho bethu siyalibiza igama lakho Mveli nqangi Nkulunkulu wokhokho bethu siyalibiza igama lakho Right, siyaqala ke ladies and gentlemen siyalibiza igama lakho ngangitheke mangiyendlalela ngiyandulela lencwadi ngayendulela ngokuthi ngithi sengiyarecorda kulabo kade bethi ngingakhohlwa ukurecord sengiyarecorda bafethu esikhathini la iNingizimu Afrika ibhekene nezinga lokwahlukanisa kwabashadeneyo nabathandanayo esikhathini la yanda imindeni ekhuliswa ngabazali abangabodwana la ukungathembeki kwabasebudlelwaneni kuba umphumela wezifo eziningi ezahlukene ezinye zazo ezingelapheki esikhathini la ulusha lunemibuzo eminingi engaphenduleki ngemvelaphi yothando ukuziphatha kowesifazane nowesilisa ebudlelwaneni bokuthandana incwadi unyaka wesethembiso iveza indlela okufuneka ingabe iyalandelwa ukuze kugcinwe zonke lezi inselelo zisezingeni eliphansi uma kungesikhona ukuthi ziyaphela unyaka wesethembiso season 1 uphinde ukhumbuza imiyalezo nezethembiso ezenziwe yibo bonke labo abasuka emakhaya bashiya izithandwa zabo zilinde ikusasa elingcono iwumngane wazo zonke inhlaka nemikhankaso kahulumeni ekukhuthazeni ukuhlalisana kwemiphakathi ngendlela eqhakambisa ubuntu
iphinde ibe umngane omkhulu empidlangeni yokuqhakambisa ikhono lokubhala nobuciko ikakhulukazi entsheni yomzonsundu. Kuyisifiso sami njengombhali ukuba lo msebenzi ugcine sewudlalwa njengomdlalo owuchungechunge kumabonakude kanjalo noweshashalazi kamuva ihunyushelo kwezinye izilimi ukuze indaba exoxwa nomongo wendikimba yayo ufikelele nangaphesheya kwemingcele yeNingizimu Afrika. Sethulo sami-ke lesi kwakuyisendlalelo sami salo msebenzi. Ngase-ke ngiyethula-ke kwezihlobo zami zegazi kanjalo nezomoya. Ngaqhubeka. Baningi-ke ababhali, abalandeli, abalingisi ozobathola kule ndatshana. Ngengene lapho mina ngizongena nje kuthenini, hey wena, nansi indatshana sengiyakunikeza-ke. Right? Are you ready? Are you ready? Are you ready? Okay. Ziyaqala-ke. Konje ubhala ukuthini ngemuva? Nayi le ncwadi bafethu. Nayi le ncwadi le. Kulabo abanganayo, abangayazi. Ibhaliwe kanje le ncwadi. Ithi le ncwadi la ngemuva. Sisiready? Okay. Ithi emva kokuphothula ibanga leshumi, uMazwakhe uthola umfundaze wokuyoqhuba izifundo zakhe eDurban University of Technology. Lo mfanyana wasemakhaya ushiya ngemuva isinqandamathe sakhe abesethandane naso iminyaka emithathu ngaphandle kokwazana naso ngokocansi. Ngaphambi kokuba behlukane benze isethembiso omunye komunye. Sithandwa sami, ngiyethembisa ukuthi ngizoziphatha ngizigcine kule minyaka emithathu ezayo kuze kube ukuthi siyathandana ngokusesikweni, sinikezana izabelo ngokomgomo wokulawulwa yindlela yokwenza eyamukelekile. Umzimba wami soze uthindwe ngomunye umuntu size siphinde sihlangane. Kule ncwadi ewuchungechunge unyaka wesethembiso silandela-ke laba balingiswa bobabili ngesikhathi bengena bephuma ezimweni ezizamazamisa ubuhlobo babo. Imnandi kakhulu, iyaheha, iyakha, iyafundisa, kanti futhi iyayala. Right? Konothi-ke angivale ama-comments. Mhlawumbe uqinisile. Asiwavale-ke kushuthi. Ngazuthi ngiyafuna ukubalalela laba bathi ngivala ama-comments because kube khona abantu nje ababhorekile. Obona kahle amhlophe ukuthi shame lo ubhorekile ngohlobo olushabisayo futhi ufuna i-attention ebolile. Right. Isiyaqala-ke. Ndinethanda ukubhubha. Ibuye-ke ibe emotional. Ukulindele nalokho. Nawe nje umuntu ojwayele ukubuya abe ulindele ukuthi uzoba nenkinga. Isigcawu sokuqala sencwadi unyaka wesithembiso season 1 ebhalwe uLungisani Mavundla. uMazwakhe uselaweni lakhe ulele phezu kombhede ufunda incwadi. Ntuli kwabini. Nina niphemba ngabela abanye bephemba ngezibi. Ngithi angithathelele ipeni nephepha ngizwakalisa ubuhlungu benhliziyo yami ekuthenini sewuyalishiya leli labantu uphikelele edolobheni ngenhloso yokuyoqhuba izifundo zakho. Ungizwe kahle Sompisi. Kuhle kimi ukuthi utholele lithuba eliyingqayizivele lokuthi uye enyuvesi. Lokho kusho ukuvuleka kweminyango eminingi empilweni yakho nalabo abasondelene nawe kubala umndeni wakho kanye nami uqobo. Namanje ngazi ngayibonga ngithini i-trust ngokukunikeza lolu xhaso njengoba mina nawe sazi nje ukuthi bewungeke ukwazi ukuya ndawo ngesingawe. Ubuhlungu engibuzwayo Godide ilobo ukuthi ukuhamba kwakho kubekaphi ubuhlobo bethu obunomlando omude nomuhle kangaka. Phela kimi ubusufana nomfowethu uqobo. Iy'nkinga zami ney'nhlupho zami zonke bese ngizethula kuwena
kanti bengazi ukuthi uma sewukhulumile kuzoba njalo futhi. Inhliziyo yami iyalubalubeka mpela. Ininga ngekusasa lethu njengeyithandani. Emveni kwesikhathi eside kangaka mina nawe siwazivuka sivika inselelo namatshe abezamazamisa ukuthandana kwethu. Emveni kwesikhathi eside singaka ngithembekile kuwena nawe ngokunjalo kimi. Konke lokhu mazwakhe bekwenzeka ngoba bewuseduze nami njalo kungikhumbuza ukuthi uyangithanda nokuthi sinekusasa elihle lesilindile. Kodwa manje njengoba uhamba nje kusasa angazi noma isangakwethemba ngiphinde ngiyithembe yini nami ekuthenini siyolindana kuze kufike unyaka wesithembiso. Mazwi uyazi ukuthi mina ngiyintombazanyana nje yasemakhaya ephumela kwaNdlwana. Anginanto esandleni eyenza ngikhetheke ngifaneleke njengalamantombazana asedolobheni oyakulona. Ngeswele ngisho imali yokuthenga amafutha okugcoba izitho. Kangakanani-ke wona anamafutha okugcoba umzimba, awokugcoba ikhanda, amashiya, azabe ngisho nawe ukugcoba umlomo. Ngiyazi ukuthi uyindoda eqotho mazwakhe Ntuli. Uyiphilile leyo mpilo yokuqotho phambi kwami ngaze nami ngakholelwa kuwena. Engenaso isiqiniseko sakho ukuthi uzokwazi yini ukuyibamba eThekwini. Ungilinde silindane kuze kube ukuthi ngikunikeze imfanelo zakho emveni kokulandela yonke imigudu efaneleyo. Ngiyazi ungithembisile izolo ngesikhathi sesihlukana ukuthi uzosigcina lesi sithembiso. Kodwa uvalo liyangehlula Sombisi. Amehla hlengezela inyembezi. Angazi kufanele ngicabangeni. Kodwa ke konke sengunikele kumdali. Uyena ozohamba nawe nenyanya zakini koNtuli. Bakuhlenge, bakuvikele, bavikele nezifiso zethu kuze kufike unyaka wesithembiso. Ngifisa uhlale wazike mazwakhe ukuthi sewazakhela indawo ekhethekile kule ntombi yakwaKhabazela. Angimboni omunye umuntu wesilisa oyothatha indawo yakho kumina. Ngiyazi ukuthi ngikutshelile lokho. Kodwa ngithi mangiphinde ngiqinisekise mazwakhe. Lo owami umzimba uyokwaziwa uwena kuphela. Nakule minyaka ozoyihamba ngizokulinda. Ngikulinde ngethemba lokuthi uzobuya sizoqhubha indaba yethu. Omuhle Ntuli. Omuhle Gwabini. Mphemba ophemba ngabele. Abanye bephemba ngezibi. Ndlela kaSompisi. Kodide. Imina isicholo sakho uzolile. Umazwa kasukume ngejubane embhedeni. Adonse ithawula lakhe alithele ngamanzi asejekeni azesuka ubuso. Aveza ubuso eminyango aqalaza ukuthi ukhona yini ombonayo. Lutho sengathi akekho. Aphume ngejubana kudla isibaye eyophuma esangweni. Agijime njalo samuntu obalekayo ayeyoshona emfuleni ongezansi kwakubo. Aqhamuke ngaphesheya lokho egijime njalo afika ngaphansi kwesihlahla esikhulu elokho eqalaze njalo. Sekuyakwalala kudlula okungabafanyana kuqhuba inkomo kucaca nje ukuthi sebeyozivalela. Aqhweba umfana oyedwa. Lalela lana ke ndoda yamadoda. Ngicela ungene kulomuzi ongedla. Ufika uthi kusisa uzolile nangu ubhuti umazwakhe emcela la ngezansi. Kugijime njalo kumfanyana kuze kuyongena emzini owawungasentla kwalawo mazwakhe ayemkhona.
asale lokho eyaluza lapha phansi kwesihlahla kubonakala nje ukuthi inhliziyo iyabalisa. Okay, sesiyaqala ke futhi isigcawu sesibini. Ngithe ngivala ama-comments wavalile. Ngiyabona ngiyatshiloza la kodwa ngavula kancane before ngifunda isigcawu sesibini. Ke nginizwa kancane, hawu ngifuna ukunizwa. Uma kukhona ucomment into ebolile ngiyavala futhi. Uma kukhona ucomment into ebolile ngiyawavala futhi ama-comments. Ngoba nibuye nikhohlwe ukuthi asazani. Nangu mangcebe ethi vala. Undlazi mfethu ya hayi ngiyakuvuma mina shusho ithi ke ngicela ungiphindela mina. This makes me believe what? This makes me believe in love again. Kusho kaSobhuza unzima kodwa Vundlazi okay hayi ngathi right lama comments. Cynthia uthi wow. Nomcebo uthi inkosi yami ngaze ngajula ngingedwa. Ngaze ngakuthanda kusho uSanele egcinile okay hayi ngathi kahle. Ufunda kahle mfowami okay ngaze ngakhala nkosi yami lapho ngiyayazi incwadi angideli kusho unana. Ngiyaka Sithembu siyabonga Vundlazi ayi washala kusho ke utsatso okay hayi ngoba ngathi angibhedi mangabuya senibheda yavala wadlala nami ho kodwa sabangani bakho nje abangani ababolile bacomment umbhedo uma nje comment umbhedo ngiyabhala singene esigcawini sesibili. Okay umen qale phansi phela. Isigcawu sesibili sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesithembiso season 1. Seqala ukuwalala. Umazi wakhe selokhu emile lapha phansi kwesihlahla eqalaze njalo ngakulomuzi okungene kumfana. Abuye ahlale phansi phezu kwejelele eliseduze kwakhe. Yize kungasabonakali kahle. Kodwa kuyabonakala ukuthi umuntu wesifazane lo ukudla isibayo ozophuma ngasesangweni. Amamatheka uma eqaphela ukuthi yiso ngempela isithando sakhe uzolile. Eze esondela azafika eduze. Kwakhobozela. Bese ngingasethemba ukuthi uzosihlonipha isicelo sami kwazise kade ngilindile lapha phansi komngamazi. Umazi wakhe eshe sukuma etsheni esondela elula isandla exhawula. Akhophozela uzolila abheke phansi kodwa selula isandla exhawula. Awuzi mazakhe. Kodwa uthi bengisangaphuma nje njengoba usabelo begcwele lonke igceke leli. Phela mphemba lesi isikhathi sokuvalelwa kwemfuyo. Ngisho nobaba uma egcekeni ufuna ukuqinisekisa ukuthi zibuye zonke ngempela yini. Bengingafuneki ukuzidonsela amanzi ngomsele. Afaka umune emlonyeni sakuncela. Amamatheke entshontsha umazi wakhe ngeso. Kodwa ngangifuni ukungasho. Sengingasho nje ukuthi selokhu umfana efikile wangibizela eceleni engazisa ukuthi ungilindele la. Inhliziyo yami ishaye ngamandla ngaze ngafisa sengazi ukuthi ngabe sengilapha. Kungcono ke kodwa ngoba manje sekhwalele. Akekho umuntu ongaselamela njengoba silapha nje. Phela ekhambele ngaphuma samuntu okhishwa isisi. Akekho umuntu ongazi ukuthi uma ukhishwa isisi ungabuya noma yinini ngaphandle. Bahleke bobabili kodwa beqinisekisile ukuthi bahlekela phansi. Kudlula ingelosi. Umazi wakhe ebuyisa inhlonze ashaya isikhwehlela. Kabazela. Ngiyifundile incwadi yakho. Ngawezwa namatshe ongijikijela ngawo kuyo bengu incwadi.
elingisuse phansi khize ile lokuthi kuzwakala sengazuthi uyalilahla ithemba ngonezi ngekusase sesilisebenzele kanzima kangaka. Mhlawumbe kuzomela ngikukhumbuze Zolile ukuthi imini owayibika kuwena nokuthi sibambane kangakanani na kanjani phezu kwezilingo nemimoya yevunguvungu ebeyizamazamisa uthando lwethu. Kodwa kuwo lo umnyama sithando sami, mina nawe sibambane kwaze kwaba manje. Umazwi wakhe ekhomba phansi ngezandla zombili, asondele elule izandla zakhe zombili, noZolile amemukele babambane, babukane emehlweni, akhophozele uZolile, abuyise inhlonzo umazwi wakhe aqhubeke. Basabambene ngazo njalo izandla bebukene emehlweni. Mntakwethu, sikhulumele siqedile izolo. Kungabe sengiqonda ukona nokwephuca umqondo amagama nezithembiso engizenze kuwena izolo. Nasemalangeni ke nje onke saqala ukuthandana. Kodwa ngiyafisa ukuqinisekisa ukuthi noma ngaluwela uthukela, Zolile, inhliziyo yami ngiyoyishiya nawe ngonezi wami omuhle. Adedele isandla sokunene amphulula isihlathi, amamathe kuZolile. Sompisi, ngizizwa ngihlonipheke kakhulu ngalamazwi, futhi abuyisa ithemba kumina lokuthi uyobuya uzongithatha ungenze umngakho ngokusesikweni. Nami ngiyethembisa amazwi ukuthi ngizokulinda kuze kube ukuthi izifiso zethu zempilo engcono ziyafezeka. Acwebe inyembezi. Oh hey. Kazi impilo isizoba yini ngaphandle kwakho sithando sami? Asondele kumazwi amanga esiphongweni, akhale kabuhlungu ezicendezele kuyena esifubeni. Umazwi wakhe embambatha naye ecwebe inyembezi. Hayi, ungabusakhala mntakwethu. Uma kufanele ngihambe ukuze impilo zethu zibe ngcono, Mosu kungivimba ngomfula wenyembezi, sengazuthi ngiyofa la ngiyakhona. Lugobhoze nakuyena unyembezi alwisule ngesihlakala sejezi ayeliqokile. Namanje basagomoshelene, aqhubeke. Ngizobuya Zolo, amdedele amesule izinyembezi. Ngizobuya ngikwenza umamkhize wami ngokupheleleyo, amamatheke nalo unyembezi. Ngazuthi ngiyabona sewungikhiphela impahla ngokusesikweni, weza wazongiqoma ekhaya. Adedele uZolile, acoshe induku yakhe phansi, asuke samuntu ogiyayo. Awusuka madoda, mina zawu awusinkondlo, sivunywe ngabamhlophe, safunywa ngabaphansi nabaphezulu. Uthutshane ziyambiza phansi, uma phela inqaba phezulu. Ikuze emnyama iyasona ithole. Useyaluza manje, uyagiya uyaqephuza. uZolile uselokhu emamatheke njalo ngamahlonyana amnqandi. Ey mazwi, ngami ngilangazelele lolo suku, usuku la mina nawe siyothandana udede, ngazi sizwe lonke ngensizwe yanqobe yami inhliziyo. La ngiyobe sengihamba ngicothoza, ngikhophozela uma ngizohlangana nezinsizwa zangakini. Ngiwunyathele ngokuhlonipha umhlabathi ohamba abazali bakho, nesigodi nje sonke sasophathi. Hey, sengiyalibona nje lolo suku. Aphakamisa amehlo, abheke isibhakabhakeni esasicwebe izinkanyezi sicwebile. Kodwa phakathi kwamanje nalolo suku kukhona itheko mzakhe. Kukhona intaba namagquma azokusitha amasondo nezinyanga singabonani. Lugobhoze futhi unyembezi. Itheko indlela elizokugwinya likuvalele nabesifazana abahle abesulekile, abamehla amhlophe athe qwa, amazinyawo uthotho sompisi. Pho mina bengiyini-ke, ngiwumkhaya nje ozofunda athi angaqeda ibanga le-10 kuthiwa ngihlale phansi ngilindele umendo. Oh hey, ngikanini ngesambane sona esihamba umgodi asangawulala.
Giza Khabazela kunezi ukhanya masiswini njengelanga mhlawumbe yaphelele etsheni ngokubadapunela ngivumele manje angisafuna ukwethembisa lutho ngaphandle kokuthi ubunsizwa bami biyokwaziwa uwena njengalokhu nawe ubuntombi bakho uzobugcinela mina ngize ngibuye ngiyahamba ke kusasa Zolile ngizokubona uma izikole seyivalela amaholide okuqala kodwa ngiyethembisa ukubhalela incwadi ngiyiphathisa benyukayo uma beza ngapha uyoyithola kudadewethu uThabile sekuwalela impela bangane bagomoshelane kusengazi ukuthi abafuna ukudedelana kusenjalo kuzwakala izwi lowesifazane Zolile hawu uphi na kanti lo mntwana umama kaZolile uMasibeko nonke umuntu ezofelwa ingane ngenxa yesisu nje hawu Zolile badedelane bahlukane bengasavalelisananga nomazwi wakhe akhwabuzela aboneze ngayo ngilapha ma uZolile egijima enyukela ngasekhaya konje bengithe ngizoyiqinisa bafethu ngisakhumbule manje ukuthi konje bengithe ngizoyiqinisa zazobuka ama-comments ukuthi ni-commentani mani comment umbhedo ngiyangichitha futhi okay mani comment umbhedo ngiyangichitha futhi othi ngibone bengithe sizogcina kusigcawu bani bafethu umfana kazane uyahamba uphikelele eThekwini uzotshela ichere yakho ukuthi hayi usahamba usaya edolobheni uyayithembisa futhi ukuthi uyozabuye bengakazi bamuthe mbibi laba basedolobheni bamawivu uthi uyozabuye laba bamaruji yezwani uthi ngeke bemuthi ngeke beze bengisho bempathe ngisho umpatha lo mfana lo uthi mama mina ngiyabuya umzimba wami wonke ngiyobekele wena mina futhi ngiyakuthembisa ukuthi kule minyaka u3 engiyoyifunda lapha eThekwini ngoze ngibuye yabeze bengithole mina yezwana naye udade lo uyasho ukuthi mntakwethu sengiqala uzenyeza kodwa mangibheka uhlobo labantu besifazane oya kulona eThekwini angiboni ukuthi ngizophumelela kodwa ke sengethemba uNkulunkulu naye useyithola ikhona ukuthi mawuthi mhlambe ngiyakubambezela hamba kancane sorry iyatholakala kodwa ke mangabe kuukuthi usithumelela WhatsApp ka 079 72 72 470 oh okay ulentozane athi ngivalela ukuthi oh hayi kuthiwa ngivale uma sengifunda ngithe ngizogcina usigcawu bani bafethu wemfundla kanjani uye stage uyosifundela kuphi stage uyosifundela believe you me the tickets will sell like hotcakes kusho uXolisile I'm gonna think of that we mama usinothi ngicela ukuyi-actor uvala ama-comments but bayakhala laba mawufunda oh okay siyabonga ngizobavale ipho bayashesha ukuzwela lapha senameli uzodlala nini ku-TV unana uthi malini 150 wamama ayumile usentabeni Mvundla sisho isicelo umthabelo washo kamnandi ngakhumbula uBK lungisani ngiyakuzwa mfethu siphelele uthi njalo usuku nosuku lencwadi ngathi intsha umsebenzi wakho namanje seqophelweni imali 150 ngithe ngigcina apha akhisha uzalo kufaka unyaka sithembiso kisho uMamlotsha shuku price uyaphila siyabonga incwadi yethu itholakala kumina nje bafethu direct lazike ayike ezitolo mawusithumelela nje kulokuzana ku 071 110 hayi mama neyiso ku 0797272470 konje ucomment wapha la ngipostele lelo ntozana angisaboni ucomment wapha kodwa ke bhalani lapha 0797272470 nange ubhalile zamahlasi nangu zamahlasi ngiyabonga zamahlasi nangu noAzile 0797272470 nansi ngathi iyaphineka hayi sengiphinile ekalokhuzana sengiyanivala ke ngoba sesizofunda isicaba futhi sesithathu
kanti kuthiwa nina niyakhala la mangifunda busy mina ngiyafunda la nina niyakhala yimi ngiyadwa umuntu ofuna akhala la nakhona mawuthi indawo enjani ukukhala kuzona hayi ukuthi kuzokhala nini yebo into engisho ngavala ngoba niyakhala la nini yavala novula futhi uma ngabe senilokhuzile afusama doda sibamba siphethe udlane ngiyidaleka angifuna univala yanivala ngidlale nini Isigcawu sesithathu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 1. Kusemini yasekuseni emnyango endlini yangenhla kuvela uMasithole ukhipha izibi ngomshanelo ugobile esinye isandlo sibeke eqolo ememeza ebhekise elaweni labafana ayike manene ke bo manene sufuna ukungivala phela uTikTok uthi angiqale ngiverify okay Isigcawu sesithathu sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 1. Kusemini yasekuseni emnyango endlini yangenhla kuvela uMasithole ukhipha izibi ngomshanelo ugobile esinye isandlo sibeke eqolo ememeza ebhekise ngaselaweni labafana Maswakhe Maswakhe Hayibo Ntombi kaMondisi kanti uphina lo mfana umuntu usengamemeza ezashizwe Maswi aphume eqasha uMazwakhe elaweni labo ephikelele kunina esathi uyedlula asinde ngokulambisa kuyiso wayethi uyamsusuluza ngesagila esiphethe kusho ukuthi ubelokhu ekhona lapha phakathi kwezindlu ngesikhathi ezuMasithole ememeza kunini unyoka ememeza wona mfana kunini eshe goba ecosha inguzunga yetsha abuye wayibona sengazuthi inkulu amsikaze ngayo nenza lento yenu yokuzindela uma nibizo nithule nje sengasigcaniko yona into oyenza le eThekwini la uyakhona leyo ukuthi betothisha bekubiza vele uzindele nje phendula phela buza ungiqhuntsula lamehlo wena mfana cha uMazwakhe ngamahlonyana echobe inzipho bamile manje lapha egcekeni uMazwakhe ugobodisile akambheke nakumbheka uyise lo sethelwe ngezibonkolo kodwa lokho ethuke izanya ukuzabone nalawo uyise emthathelela ngomshizi uthi cha uthini kusho ukuthi mina nginamanga kulento engishona nginamanga Mazwakhe kuvela uMasithole futhi kuwo lo mnyango wendlu yangenhla uMazwaya kuyona awu yobe phela sale sewumthethelela umfana kusho ukuthi bebevimbanise ngomsindo nje njengenjwayelo wehluleka ukuzwa izwi lomzali hey ngoba nani Mazwakhe phuthuma uze lapha Angilozeke manje uMazwakhe engabe sazi noma kuzobe sekuyicala yini uma esuke ehamba kanti noyizo besakhuluma ashaya isikhwehlelo uNtuli nihlupha lapha ke ninabafazi ngoba ngeke nje nesiyeke silungise isimilo kulezi zingane izinto zonakala nikhona kulungile hamba wena kodwa uyeke lo mkhuba wakho ukuhlala phezulu kwendlela aqhubeka uNtuli eyomenhla kwesibaya naku nenkomo seyibuye inhlazane namandekana selokhu ekhala umlibi endlini yangenhla uMasithole uthi kulula umfunzana woplastic obonakala ugcwele ingubo yize iningi lazo sezike zagqokwa futhi kaningana kodwa izangagqokeka athi kulule elinye lamabhluku leli ke ngilinikeze umalumo wakho uThemlozi hey ubhuti useguge ngempela elibeke eceleni eshaya izandla hey uthe ngize ngikutshela ukuthi lezi ingubo akunikeza zona akuzona nje ezokugqokwa noma yikuphi ezasedolobheni uthe kufuna leli ulishaye ngosuku lakho lokuqala ecollege ulimeshe naleli shirt ekhipha ishirt elimawaluwali lwendanga eyikazelayo wena wabona insizwa zeSoul Brothers ngasekuqaleni kweminyaka yama-80s aqhubeke uthe lokhu kokubili wayegqoka esalandela umalumekazi wakho uMasibili
ubeza sukuma esihlalweni la esithi uyabona-ke sisi waphelelaphi nje uMaSibili umtshela umshana ukuthi thina bomondisi siqhenya kakhulu kwazise ungokuqala ukuya esikhungweni semfundo ephakeme kulesi sizukulwane sonke sikababa wethu uPolisa. Phela njengoba wazi-ke nawe mazwakhe ukuthi iningi labo laphuma ngesamagundane esikoleni omalume wakho sebehluleka ukulandela nokumela imiyalelo yothisha. Bakithi amamatheka umazwakhe athatha ibhulukwe aliphakamisele emoyeni samuntu olihlolayo aphinde alibeke eqolo samuntu olikalayo. Awubandla umalume kodwa mama usho ukuthi alelikhulu nje. Hayi usuyabona nawe mazwakhe okunye phela futhi kuyokhula nawe akukuhle ukuthi izinto zikulingane ngoba zisheshe zikushiye bese ukhalela amandla akho uyithena. Uthini umazwakhe thina sasize sifaka amaphepha phambili ezicathulweni zethu ukuze sisilingane ngaleyo ndlela zayihlala isikhathi eside iminyaka emibili kuya kwemithathu. Ahleke umazwakhe ubona nje ukuthi usenqena ukuphikisana nomuntu omdala. Izeke noma phela kwakuseleza ikhathi kodwa hayi ngiyakuzwa. Umalume wakho-ke ungiphathise izibusiso mazwakhe lethi ngize ngikufisele inhlanhla uhambe nazo zonke inyanya namathonga esabelo sakhe endleleni yakho. Nomveli Nqangi uthe aza kusikelele nasesikoleni akuvikele kwizimo eziningi engaphazamisa ukufunda kwakho. Wathi uzobheka amantombazane nabangana babe mfana wami. Ziningi nje izinto ayishilo kodwa ungihlekise sethi uzusiza utshela umshana ukuthi sesiyohlala njalo simlindile thina ngethemba lokuthi intuthuko nogesi sekuyofika naye kuleli lakithi njengoba sihlala ngobumnyama nje futhi singenamgwaqo ngisho nemigwaqo yodwa le. Kusenjalo kungena uNtuli. Nkosikazi mkhulule phela manje umfana nazi nenkomo seyikhala umlibo kanti nelanga seliphakeme okuningi seniyoqedela ntambama. Phela ngiyazi ukuthi njengoba umazwakhe ehamba-ke nje useyoba isithandwa-ke sengathi itshe legugu. Awuze umpemba eshe goqe ingubo lezi ey'buyisela kuplastiki wakhona. Phela kungokokuqala baba sanjelwa ingane futhi iyakude nakangaka ngakho kubalulekile ngimnikeze uthando lokugcina. Aphendukele kumazwakhe kodwa-ke mazwakhe ubaba wakho uqinisile futhi manini yosena uzokwazi nokukhuleka mandikane lawa selokhu ekhale ukusuka ekuseni. Nibheke nale nkomo ebinethumba embeleni uthi ligcine liqhumile yini. Phela izona lezi nane seniyolobola ngazo lezi nangamhlanje thatha abafazi. Hayi-ke lisho uliphindeke lelo mondisi. Phela izona esebeyokwengeza ngazo nangamhla bekhetha ukuhlasela umuzi wendoda lapho. Hey ingabi khona nje yona intombi eteketiswayo lapha komasakhe. Abephuma ngomnyango. Bosa mlandela. Amoyizele kancane umazwakhe athatha ithunga emsamo nezintambo zokusenga aphume elandela uyise. Enhlizweni yakhe ulokhu efihla uzolile namehlo ulokhu waphothe ngaphesheya komfula ngethemba lokuthi ihleza amelamele noma egudla iqele nje yotheza noma-ke nje yokhelela. Akhitshwe intambo yokusenga avuke phansi azacisha agxotshwe inkomo naku phela kasanakile nokuthi uyise useyibophile uyidonsele epalini. Mazwakhe wathithiza nje ungane yini lo mfana thatha ithunga leli ungene phansi kwenkomo uyokulokhu ucabanga inganekwane kusebenini mani dashe thona. Umazwakhe emzimbeni usegcwele ubulongwe nomqubu avuke ayithintithe athatha ithunga ahlamba izandla angene phansi kwenkomo. Yeah, good people. Asigcine manje. Sanungqina phela nani, bayingqina. Uthe ngizogcina kubani? Kodwa nginivuleke futhi. Jwani yakhala ni. Jwani yakhala. Ngivuleke manje. Ngiyabhaleka kanti yini manje ngiyanivula ngivele ngivule senibhalile. uNkulunkulu akubusise mfethu kusho ucebisa uyasikhalisa kusho ubuhle ngivusela ngekasilingane Nelspruit ngiyayithanda
usho usiligane lukhele hello baby hayi akuyena ubhebe umpeme yasho bhebe awu sorry hey yasho bhebe hayi yasho bhebe ungititanise hey umduduzi izitho uthi kube ngangifunda lencwadi ka grade 12 abe ngasha 100% wanomunye ngingavali bafethu uyahamba umfana phikelele eThekwini bafethu umfana uyahamba uphelezela imiyalezo ayikho into emnandi njengokuthi before uhambe uyozamela ifamily yakho uyoyiza udlule nje uthatha isibusiso kwabadala bakho uthi buwazi ikakhulukazi uma ukholelwa kulezi zinto zabantu abadala ukuthi idlozi noma abadala bakini basekhaya kuma wakho ba uma wakho badlala irole yokuba uma wakho yokukuvikela yokukuthanda ngesikhathi laba basekhaya kuma wakho amini bakini bedlala indawo yokukunikeza imithetho nje yokuphila so ke manje ibalekile lento yokuthi ukuye nje ekhaya kuma wakho uyonyathela nje uma kuukuthi uhlala kini ukuye nje ekhaya kuma wakho uyonyathela ufika uphethe ngisho uplastic kanyana ngisho ngabe isigubhani samasi ufika uthi alingivubeleni nanka amasi ya izinto engishoyo ezinye zezinto ke lezi usuyi APR ngempela ke manje from 9 till late balosho kanje uyuza okay ayile ndizokhala kule angivele nje ngivale ngoba uma ngingawavalanga ama comments la ngizokhala okay ngiyavala lento nokwanda singiyavala ungavali balothi ngavali uMasandi wazofunda kamnandi ukuthi uPrince uLindoti angivala ungavali please kusho alungile hayi ngiyavala kule ngiyavala ngiyanasi ukuthi izonikhalisa le ngivalela ukuthi ama comments mandingwane ama comments eni ngiyavala ama comments angivali lokuza ngivala ama comments kuphela and then bese nginikeza cha awu angakuvalela settings comment settings asha don't allow comments alawula okay sicawufo hayi ngagcina sicawufo phela incwadi yami le ake mina ngizolawula abantu incwadi yami sicawufo ngagcina sicawufo umuntu okhulumayo ngiyamtshela ukuthi hey incwadi yami le Isigcawu sesine sencwadi esibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi unyaka wesethembiso season 1. Kusekuseni esitobhini sebhasi okuyilona lodwa elihambayo lapha endaweni. Umazwakhe noZolile bamphansi kwesihlahla babambene ngezandla babukene emehlweni. uZolile lokho ekhophozele njalo. Umazwakhe agobe akhipha incwadi kwesinye seyigwama ayiphethe ihlele lapha eceleni kwakhe ayifake ephaketheni elingemuva esiketini esigqokwe uZolile. Kakhabazela lena incwadi yami yokugcina engikubhalele yona ngaphambi kokuba ngiye edolobheni. Kuyona ngithi ukulula inhliziyo yami yonke. Uma sewuthola ithuba elikahle lokuhlala phansi wenabe ungase nakuphazanyiswa yilutho. Uyikhiphe, uyifunde Khabazela. Udle uzondle ngezethembiso namagama ayokuthwala nala umzimba wakho ubalula ngenxa ke mhlambe yezimo ukuhamba kwami okuzokuphonsa kuzona. Amamathe kuZolile efaka isandla ephaketheni lesiketi efuna ukuqinisekisa ukuthi ikhona ngempela yini lencwadi okukhulunywa ngayo. Kulungile. Ngizokwenza njalo mphemba wami omuhle. Akhophozele futhi abheke phansi ebhala ngonyawo ubona nje ukuthi lolu uthando selivukelwa qala phansi umzimba wakho phansi ke kodwa akazizwa kahle. Umazwakhe emphulula ubuso. Nkanyezi yami yasembo
Kwezila mlokoza. Ngiyabonga. Ambheke emehlweni. Ngibonga konke okuhle ongenzele khona kule minyaka emithathu siyiqalile into yethu. Ngiyazi ukuthi sisebancane ukuzibandakanya ezenzweni naseyintweni zabantu abadala. Kodwa ngaphakathi kithina ngiyazi ukuthi kufihla uthando oluzosilinda lukhule nathi size sifike ezingeni lokulithokozela ngokufaneleyo. Ngiyakuthanda bamkhize wami omuhle. Asondele kuzolile amange emgqolozela emehlweni. Akhopozela uzolile ebheka phansi. Amehlo akhe agcwele inyembezi kanti umzimba negazi kuphansi. Aphakamisa ikhanda ebheka umazwi wakhe sakumntshontsho. Ngiyakuthanda nami sompisi wami omuhle. Uyindoda emadodeni. Aphinda abheke phansi. Basalokhu bebambene ngezandla zombili. Bashaya isikhwehlelo umazwi wakhe. Mntakwethu, iyangidla ingebhe yebanga engisazolihamba. Lide sithando sami. Kanti nendawo iqhelile. Ngicela enhlizweni yakho ufihle umthandazo ukuthi ikhanye indlela yami. Kube kuhle nokuhlala kwami la engiyakho. Kube sengathi uzolile uyabona ububi balendlela umazwi wakhe azohamba ngayo. Kodwa ukubona kwakhe kuphinde kufiphaze ulwazi olufishane lwendlela eThekwini. Phela selokhu azalwa yena akazange aye ngisho eshowe nje lapha enqolweni. Kube sengazuthi uyawabona lamahelekehle endlela ibhasi elizobe ligudla kuma selihamba nesithando sakhe. Abuke emfuleni phansi eyindongeni ezibomvu. Avala amehlo uma ecabanga ukuthi konje lingake liginqike yini ibhasi leli umazwi wakhe engabe safika kwaseThekwini lapho. Kusenjalo beza ukuduma kwebhasi futhi selidumela eduze. Uzolile afikele isibibithwane nanku lo mzuzu usufikile. Abamba umazwi wakhe amgomoshele kuye ekhala kodwa engaphimiseli samuntu obibithekayo. Umazwi wakhe angakhulumi lutho. Avela ambambe nje amange naye bese ethatha isikhwama zakhe angene ebhasini elaselime eceleni kwakhe liduma ubona nje ukuthi sekulindwe yena. Uzolile ambuke ngene eshoshela eyangaseyitulweni ezazi ngasemva kwebhasi. Wayesembona kancane ngamehlo agcwele inyembezi umazwi wakhe owayesevele ewindini elingemva kwebhasi ethathazisa izandla evalelisa wena owabona uSiphamandla Cabashe bingelela inkumbi zabalandeli bebhova likadikadika enqotho. Kusenjalo ethuke la ebona sengazuthi ibhasi liyehluka endleleni. Le ndawo elihamba kuyo iwukha lolukakwe ngamawa ngapha nangapha. Ngakho ayikho indlela yokuthi ibhasi lingehluka. Ethuke la eqaphela ukuthi cha lehluka impela. Hayibo ememeza. Esababaza lokho livele liphenduka ibhasi lishaya ungqimpotho ihlandla eziningi liphenduka. Bakhala ubumaye maya abantu behayiza abanye libakhipha ngamawindi beyosakazeka phansi abanye libacindezela endleleni yale ebheke ezantsi. Akhale kakhulu mazwi wakhe egijima eya ngasendaweni yesehlakalo. Uyagijima kodwa kusengazuthi ume ndawonye. Akhale laluphuma izwi. Ncedani. Esayihudula equmgwaqo kuqhamuka imoto kwayena angayazanga ukuthi yayiqhamukephi. Kucace nje futhi ukuthi ize kuye ngqo. Amemeze kakhulu uma ebona ukuthi izomshaya. Zolile. Vuka. Yini? Bheka usomanzi kanjani? uMasibeko uma wakhe emembule itshalo lela elele ngalo ethuke lapho uzolile avuke semanzi te umzimba wonke useyaqhaqhazela novalo liyazenzela nje lapha kuyena. Zoli yini uphupha lutho ma ebakaza avuke athatha isishweshwe sakhe asembathe egijima aphume ngejubane engasahlambanga nobuso agijime njalo eyoshona emfuleni ngezibuko elizomwelisela ngaphesheya kwakwamazwi wakhe. Wenyuka nje lapha emdonsweni kuye kulokhu kubuye izithombe zephupha liphuphile.
akhumbule sezofika ngakwaNtuli ukuthi hleze umazi wakhe usehambile nje vele ngoba nakho nesikhathi sokudlula kwebhasi sishayile. Indlela yesitobhini sebhasi idlule esangweni kwaNtuli kubo kwamazi wakhe. Akekele lapho esezodlula ngasemqubeni wakhona. Phela uyazi ukuthi ngelinye ilanga uzoba umakoti wala ekhaya. Kanti uma kunjalo akufanele anyathele umquba wenkomo zakhona. Kodwa liphonsi sefuna ukubheka ukuthi umazi wakhe usekhona yini. Kucwebile lapha egcekeni. Kusho ukuthi bahambe bonke ukumphelezela. Kanti njengoba bengakabuyi nje isekhonyana inhlansi yethemba kuye lokuthi mhlawumbe ibhasi alikedluli. Agijime ngamandla ephikelele ngasesitobhini azehlisa ijubane uma esezofika ngakhona. Alale lisisa ubuwelewele bamazwi akhuluma esitobhini. Kusenjalo ezumsindo webhasi lisuka. Agijime futhi ngamandla efuna ukuzibonela ngamehlo isithandwa sakhe esithathazisa izandla sivalelisa. Ishaye ngamandla inhliziyo azafise sengazuthi ngabe usesebhasini kwayena uqobo lwakhe. Nakhona akasawunakile kwamndeni wakamazi wakhe lo azophambana nawo njengoba eqhamukela lapha esitobhini nje. Edlule ngehube landelisa ngamehlo ibhasi laselisithwe ezintuli ubona nje ukuthi iyashosholoza inqola yomlungu. Sibuye futhi sibibithwana uma ecabanga ukuthi kukhona ikusasa lakhe kuleli yabhasi. Ahlengezele inyembezi ezwe sengazuthi ihladi ziyafudumala. Ezwe xegelwa ngamadolo ayithobe ayithole seguqe phansi ehlanganisa izandla ngaphambili ebheke emkhathini akhuleke. Nkosi uzobe naye umlonde umgcine umvikele umkhulise umhlahlamelise kakhulu ekukwazini nasekwesabeni. Nani izinyanyaza kubo nimsingathe nimkhalime nimfukamele nimengamele nimyalele indlela. Acwebe inyembezi ajokole abuyele emuva ehamba kancane elandela umndeni wakamazi wakhe okwakunina uMasithole uThabile udadewabo nabafowabo abancane ababehambe beyixoxela benganake nakunaka. Aze aqaphele la uMasithole sethi, "Ey Nkosi yami, okumfana wami uyabona nje ukuthi kujabule khona kodwa inhliziyo yakhe isele ngemuva. Oh hey. Engabe umuntu wayazi nje ukuthi uyokhulisa kuze kube ukuthi omazi wakhe sebekwazi ukuyoyiqalela impilo ngabodwana. Angadlali-ke amantombazana aseThekwini." Amamathe kuzolile la ezwe uMasithole ethi, "Ngifuna abuye eze la emakhaya uma esefuna umfazi. Angizethembi nje lezi ichwichwichwi zasedolobheni." Abamba umlomo ngesandla kuthi akacashe uzolile la ezwe uThabile ethi, "Hayi lisho liphindeke lelo ma. Kodwa-ke ngiyamsola uNkunzane ukuthi sekukhona la atshale khona inhliziyo yakhe njengoba ehamba nje." Kusenjalo uThabile ahosheke ahudule inyawo nakho phela usefuna ukuficwa uzolile. Amamathe kuzolile athi ukuphakamisa inyawo nakho inhliziyo yakhe seyimtshela ukuthi hleze kukhona umyalezo uThabile amphathele wona. Akhipha incwadi uThabile sakuyishushumbisa. Uthe, "Ubhuti ngize ngikunikeze lokho. Wathi uzungalingi Zolile ukhohlwa amazwi enwakhuluma ebuthaka." Amamathe kuzolile emukela incwadi. Hawu ngiyabonga phela. Aqaphela ukuthi ifana ncimishina le ayibona ikhishwa umazi wakhe ebusheni. Lumshaye futhi uvalo uma ecabanga ukuthi engabe mazi wakhe uhamba kanjani endleleni embi kangaka eThekwini. Amamathe-ke ayiqinise kodwa uma amehlo akhe ehlangana nakaThabile. Ngiyabonga kakhulu. Hawu mtshele ube njani nje kodwa? Embheke emehlweni. Hayi khona bewubona nje ukuthi kunzima endodeni kodwa-ke pho yini angayenza? Kanti-ke izolo kulalwe ebusuku nje impela kakhulu ubaba noma bemiyala bemeluleka
baphinde basinikeza ke nathi ithuba lokuthi sisho ilokoto zethu kumnewethu njengoba ehamba nje. Usithembisile ke kodwa naye ukuthi uzoyimisela asimela abe yinxusa elilona kulesi sigodi nendawo nje yonke yalapho phansi. Hey Zolile, siyayiqhenya kakhulu ngomfowethu. Nawe nje ngikufisela inhlanhla othandweni leni. Sengazi ukuthi ngangashintsha lutho ngalokho kuhamba kamazwi wakhe edolobheni. Hey mntana womuntu, ake sihlalele kulelo themba. Ngiyamthanda umfowethu Thabile, futhi ngiyazi ukuthi naye uyangithanda. Kodwa ke phela umuntu ngeke uze umthembe. Bafike la kuhlukana khona indlela, uThabile sengena kubo. Akekele futhi uZolile emqubeni, ehle ngendlela ezomwelisa kubo ngaphesheya. Elokhu ebuka incwadi ayibhalele umazi wakhe, ayiqabule, ayifake ephaketheni, agijime njalo eyoshona emfuleni. Welcome to Mavungla Media, bringing you the future today. Okay. Digqibile guys, wazi. Digqibile ngongeke guys. Do. Bengithenga ngizogcina ku-6 bafethu angeke bengigqilaza yi. Hayi. Asifunde kusasa bafethu. Ngiyacela mfethu, xa sifunde kusasa umazi wakhe sefika eThekwini. Hayi ngiyacela mfethu. Okay, ngizovotisa. Kodwa ngiqale ngicheck iqala ukuthi bangaka bathi mandiqhubeleke okanye ngiyime la ku4 kusasa sibambe futhi ezinye ezo4. Ngiyacela bafethu. Abathi asime la. If betha ngiqhubeke kuzongiphoqa ukuthi ngiyifunde zombili lezi ezilandelayo. If betha ngiyime la siqhubeke kusasa nalokho ikhona kahle kahle ngingakujabulela. Yabo? So awuthi ngibukeke bafethu. Ngime ku4 noma ngime ku6. Abathi 4 ngicela ukubona, abathi 6 ngicela ukubona. Ngiyabonga kulabo abathi asime 4 bafethu. Ngiyabonga kulabo abathi asime 4. Bangicabangela bayabona ukuthi vele phela ekugcineni kosuku leshandisi ufune ngiyihambise. Yabona lento engishoyo. Ya. Ngiyacela bafethu, hayi sengikathele. Ngicela ukuvalelisa umntakwethu. Ngabe usakhona nje ubaby. Ngibone. Ngibona usakhona uLove la. Usakhona umntakwethu la. Ngiyabonga kakhulu bafethu ku4. Ngiyabonga kakhulu. Anive ningithanda yazi kodwa bafethu. Ngiyabonga anive ningithanda bafethu. Yabona ke lana ngineshow ukuthi laba abalaleli abala, laba bangani abala ilaba ababangani bami okwangempela. Abazi ukuthi isho ukuthini leshandisi. Hayi ke nonke senongibhala u4. Hayi ke selongcoma u4 ke nonke ke senibhala u4 ke konenze wabalandeli ke ngibancoma. Usangobhala u6 ngeke nguzonde. Okay manje nigaqa u4 ke ngoba sengithe ngiyabonga phela ke. Awushe masibhala u4 bafethu. Guys ladies house sibizene yonke ukubhala u4. Khona awushe u4. Ubalothi 10 sosithi 20 pen. Sosingabhali ke thina. Sosingabhali. Angahleli yadlala. Hey ladies house. Awuselele uDale. Awuselele sengamzama nje kodwa. Hayi. Awuthi ngithi lala baby. Uthi ngithi la. Uthi ngisendele WhatsApp. Uma ke WhatsApp wangaphendula ngivele ngibona ulele. Uthi ngithi lala baby. Maye wangangiphendula kusho ukuthi vele ulele.
sengisendile ngathi lala baby. Ngoba nifuna ukubona yonke into. Othi mbo umama. Oh yeah. Engimsendelile la ngathi lala baby. Maye hayi mangiphendula ke. Mangiphendula futhi phela ukhona ke phela. Awusho ukhona mntakwethu. Oh baby. Awu naye uthi angilale kahle. Mntakwethu. Hayi. Bebe kufuna lapha osiphecela ngwane, osiphecele ngwane. Sibazibe yini. Oh baby. Ngeke usithembisile hayi bovundlazi vele uculeke. Hayi akangeneke kusho ukuthi umntawethu avalelise yitho siphe wembali. Nini osibhecele ngalo ngengidlaleni nomina. Hayi uthi mfonele udaba. Uthi mfonele ubebe. Bubu. Yithi njalo osibhecele ngalo vele. Sengizonikeza amagama engidlaleni nami. Kodwa mama loudspeaker ke baba ulala usulele mama usulela ngithi mntawethu. Uselele South Africa namuzi ulele udala. Mama sokhuluma kusasa ke ngithanda eso. Uphinde ke gogo. Umfenza phela umfenza elani pho engumfenza pho baba ngisha uNkulunkulu kulondoloze nawe wavalelisa singakavalelisa engivalelisile hayi ngeke simbela uthando lo amafoni kanjani manje uthe cha ngawothando crazy bafethu ngiyabonga kakhulu. Cela nisivumele uba manje u22 sengizobuyela nasejimini manje bafethu. Manje kuyangiphoqa ukuthi ngilale before 11 o'clock so that by 6 o'clock sengisejimini singajima. Indoda enjani yajima? Indoda enjani yayivocavoca? Kwawuhlobo oluni le ndoda lolo. Yabo? Just ukuthi uyiclean uyiflash uyinkunzi yombhemo. Yabona into engisho. So yeah ngiyabonga kakhulu bafethu support. Kusasa ngo9 o'clock ngizobe nginiphathele usigcawu 5 6 7 8 uma uNkulunkulu emuhle unibhansele ngezo2 sifike 10 kodwa le ncwadi nje ngathi kodwa kuphela leli viki ayisi ngoba siyibamba nga444 ukuthi kushow Thursday le ncwadi vele 4 8 12 16 leso besibaleka nayo if futhi kuthi at 10 mhlambe sobe siya ku20 sivalelise yabo. But ke ngiyabonga ngiyanithanda bafethu. Sacela ukunibona kusasa noShudo siyacela kusho uCynthia. Kusho ukuthi nifike kamuva besiqale ngayo bafethu. Besiqale ngayo kwaba ukuthi kodwa ke sizolokhuzana. Usungincisha kakhulu ugcine ku4 noShudo lutho. Uma wensizwe ungakhali njalo. Nibe vele hlala ngeelwe wendi ngiyakuthembisa. Siyabonga TDK good night bafethu nilale kahle Dumile Chabalala. Siyathokoza Momlotho aqhubeka nozolila. Momlotho ngeke cha ningivumele phela nami buye nginitshele. Yabo ngeke ukuthi manje yonke into mina ngizoyitshelwa nina kufanele nani nibuye ningilalele phela. Yabo letho ukuthi manje njalo mina kufanele ukuthi yonke into ngenzela ukuthi nina nithi hawu shame kodwa fekhanda. Hey ngiyavala manje. Ngiyawenza ukuthi ngithini nini? Ngiyavala. Ophuthelo ukuthi siqale kusigcawu 1 uzoyithola seyithola ku YouTube. Hawu nongizodlala ezinye ingane zala ka TikTok. Kanti mina ngiyini ngempela la kunina. Nina nizongenzisa yonke into enifuna ukuthi ngiyenze mina. Funa ngiyenze mina. Hayi, kumali mina. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Okunye nokunye sebesikulu uyasilawula kodwa Mfundlazi awuvuka ungasesaba hayi ngeke anginilawuli kakhulu kodwa nje nani benifuna ungifulfire nje sengathi manje ngirobot mina yabo njalo nina makuthi nina nizizwa ukuhlamba ngake neli
sekufuneka mina ngiqhubeke ngisho ukuthi ngikhathele kanti ngifunda ngani mina kanti mina ngifunda ngevoice kabani mina yabona ngoba kwayinina ngoba nikhona nje lapho nibhezi nikonene nina yabo nikonene nina mina singarekhode kulabo kade bethi ingakhohle nikonene nina ngakhohle ukurekhode singarekhode kodwa mina kufuneka ukuthi ngilokhu ngipongolozile la iningizimu Afrika ibhekene nezinga lokwahlukanisa kwabashade mina ngiyempongoloza ngedwa ke la akekho ngisho nomntakwethu wena ungibuka kanje kubhebi wakho ngiyakwenzela isithambo ngibone ufuna ukubonisa ini konje ngingayisebenzisa nje ubhebi wakho nangu ubhebi wakho umbambile umgomoshele kanje isandla sakho singale umbuka kanje wena ungibuka kanje lokhu uqabula la ngxa kubhebi uyabuka avundla siqhubeka isicawu 6 isicawu 7 uthathe mina futhi yazi uthathe mina ungilalelise endlebeni kabhebi wakho love awuzo kodwa indaba zothando zimnandi kanje ngimpongolozeke mina wena love awuzobathandana kanjani abanye abantu la eminyango nathi ke sithole lolu hlobo lothando hawu love cha kodwa Nkosi yami lesi story sona simna ngiyampongoloza mina hey ngeke ngilaleni nami ngeke ngilala ayona inyoni waphela nani ngagcina ngile nyoni le ehamba kanje hamba nizongithola kusasa nazi ngithini kunene nizongithola kusasa ngo9 o'clock yes abanye babhizi benza ama homeworks bawenza ngami lokho ebhala 4 advantages of a soul tree 3 disadvantages of a partnership abuya lalele la kumina abuya azobhalance imath yakhe na accounting yakhe la mina ngikuphi ngaleso sikhathi mina ngilokhu ngiwu-good boy angeke mina ngidlale nina ngizolibona kusasa ngo9 sengiqedile ukukhuluma lana ke sorry ini awubona ukuthi angilindi million lizongenzela lelo million ngiyabonga kakhulu mfethu ngama-likes 751,000 likes uNkulunkulu anilondoloze uNkulunkulu angigcinele nina nokungisapota kwenje nokunithethisa nje kukhombisa ukuthi thina nani sesiyazana thina nathi sesijabulele sesijwayelene okwatayo fuseke shuta yena umngani wethu fuseke okwatayo akahambe ayekubangani bakhe labo angathukani nabo yena-ke kodwa laba babafowethu nje bafethu ngiyajabula ngiyabonga kakhulu sophinde sihlangane futhi nini ngo9 into engichazayo nginethanda ukubalothi nawe undoni yamanzi yunja ungadlala nini we love you Phumi Mngadi osipecele ngala Ziyanda Liyanda uthando Zulu uthi hayi ke ya Liyanda wena munye sikhumbula umama kusho sibongele thola nomama ngababili noma ngabathathu ngoba lo mama ubuya gqilazeke khona iplan okuzofuneka ngilakhe yabo ngoba lo mama lo ubuye agqilazeke baningi too much yabo kuneplan okuzofuneke ngisebenzele phezukwalo kubalekile ukuthi umama angagqilazeki bafethu umuzi omkhulu ngalendlela umuzi omkhulu ngayo bese ngiyawubuka manje lo muzi lo umuntu afuna ukwakhala ukuthi mukhulu nibaningi so into ezokwenzeka kuzofuneka mina ngakho uhlelo lokuthi umama akwazi ukuthi abhekeleleke angagqilazeki kakhulu yabo ngivaleliseka ngishongo lutho ngishongo lutho kuyoqoqa ukudla vundlazi kusho umzandile ezodumo ukuthi ungasilokoti mina kunyeke wedumo ngicela ukunitshela khona-ke ngeke ngitshelwe nina mina dumo yakithi ngithini kuwena wedumo mina ngeke ngize ngitshelwe nina mina uma kuwukuthi sekufanele ukuthi kanjani wemasani masoni mina ngeke ushort base uthi anivumi nani-ke navumani ngoba zonke izinto enayivumayo nayifoselelwa yimina down your throat yezwa okunye nani ngakuvumi nganivumisa ngenkani kunengabi into endinezazonivumisa zona mina ngeke ngizwe ngani mina ngiyabonga kakhulu bafethu ngithanda kakhulu ubalothi ngishawa inetwork umangwane uselokhu waqoshwa nje wena awusasincengi
Mina ngidlale nina makundi ninoxolile akho network engishaya ngizwa kahle mina. Ngizwa nje kahle nje mina hey papa and bafethu kwere 11 uNkulunkulu anilondoloze uNkulunkulu anigcine nithanda kakhulu ngakhohlwa ukuba zinenhliziyo ezinhle nemimoya emihle niya kuba namaconsi niya kuba nenhliziyo ezimbi niya kuba nomona niyeke lo shandisileyo nihleke nijabule nilale bafethu nilale nje right. This is every day. Someone is asking, Muti, is this every day? I'm going to try this week, Uti njalo on 9 o'clock, kuze kuba Thursday. Ngale shandisi nganethembisa. Unless kukhontemba mbamba ngizobe ngizonitshela. Kodwa every 9 o'clock siyayivala yonke enye iTV edlala kudlala thina. Thank you, bye. Mudima lihlono lofa.